Uma Khumalo was at an interview explaining her IVF or her pregnancy journey, and she said that she is not a barren. She had two ectopic pregnancy. An ectopic pregnancy, in simple terms, it's when a woman is pregnant but she doesn't look pregnant. There are no symptoms. You find out the day of you giving birth that you have a baby. There's a baby, right? So she explained the whole thing and what happened, that when with ectopic pregnancy, the baby hides within a tube, right? And it's a very risky pregnancy, to be honest. It's not supposed to be like that, right? And she definitely said that she is not barren, that she can't have children the natural way, right? And before Mosamselegu married Usamke and impregnated her, Uma Khumalo went to Mosamselegu and said to him, "Can you please do the IVF process with me for me to have a child?" That man did not give a flying ish about that. He did not give anything. He went ahead, married a woman from her Makhumalo's village, when Makhumalo also stated, do whatever you want, but don't choose a woman from my village. He went ahead and he did exactly that. She impregnated the new wife and forgot about Makhumalo. And someone in the comments stated that God really refuses for this woman to have kids with Mosamselegu. And Elena, I think I kind of agree with that. God somehow is in control of it. God somehow does not want this woman to have children with her husband. There is something God is seeing here. And God is trying to protect her. And what I love about her is that she is not even pushing to have kids. She's not pushing or forcing her husband. No, she's not. And I feel bad for her. But one day in the future, she will realize why God did not want her to have children with this man. Look at Samke. Look at what Samke is going through. Anyway, so please don't forget to like, comment, and subscribe. And I'll see you on my next video. And I'm gonna post the video of her explaining the whole process after this. Correct perspective. It's not that angathola abantwana. But given my ectopic pregnancies out too. So ectopic pregnancy is when uthi mengabe ukhulelwa umntwana ahlale ku-tube bese kuze kube namhlanje awodokotela bakokwazi ukuthi banga remove lokho kusuke ku-tube bakuyise esibelethweni. So uma kukhulela kwi-tube usuke kuzoba nento ebizwa ngokuthi i-tube lizoqhuma ngithi, so ngeke uphile mangase kuqhume because i-tube anwebeka alidalelwanga ukunwebeka kukhulele umuntu kulona. So ngiyabathola abantwana. So I'm not barren. Okay. Nabantu bathi inyumba angiyona inyumba. Ngiyakwazi ukukhulelwa, but the problem is bengikhulela umntwana ahlale kwi-tube bese kufanele li-remove i-tube because uma selicleanwa akwazi ukucleanwa kuphela lishiwe kodwa liyasikwa bese kuyaboshwa. So lelo tube lokuqala ngithi umuntu nama-fallopian tubes awu-2. So first child ungena kwi-tube liyasikwa, second child ungena kwelinye i-tube liyasikwa. So angisakwazi ke manje in a natural way or ngendlela ejwayelekile yokwenziwa kwabantwana angisakwazi ukuthi ngingayikhulelelelwa nje because into eyitransport yamaqanda from amaqanda makesuka kufanele ezesibelethweni ahlangane part nendawo Tsemamzanele lembewu yes ahlangane nembewu bese kwakhe kumntwana kuhlala esibelethweni mina bekwenzeka kwi-tube. So ama-tubes wami wo-2 asikiwe, so angisakwazi ukuthola abantwana ngaleso sizathu. So ngi-understand-eke kwi-process yokuhlinzwa ngikhishwa i-tube ngiphinde ngihlinzwe ngikhishwa i-tube ukuthi ngisakwazi ukuthi ngizenzele umntwana in a natural way. Ngokwakho kodwa iphupho lakho njengawo wonke umuntu wesifazane uyafisa ukuthi ugone umntwana? Of course Mamzanele, I think into enhle ayikho ngokufuna ukugabisela abantu ingokwenza nokuthi nje iqhubeke igama lakho. I think ngisebenza kanzima kakhulu ukuthi igama lami lingaphela mangase kuthiwe kusasa angisekho. So ile yonto yokuthi umntwana uyena umuntu ophushele igasi yakho.
so if umntwana unayo igama lakho lingashabalala. Kamsele kubaningi amakhosikazi zikhona futhi ingane zonke ezethu nami ezami, kodwa angikwazi ukuba nesiqiniseko sokuthi lezi izingane ziyongenzela yini into makufanele ngenzelwe, ziyoliqhuba yini igama lami, igama lami liyoshabalala. So I think ile yonto yokuthi uma uzaliwa ukwazi ukuzala uphile ufe, fa uzala uphile wenza abantu kuqhubeke igama lakho emva kwakho. Yes, I wish ukuthi kungaba nabantwana